Ngizana ngibuza impilo abagulayo baseyibhedlela. Ngithi mina ngiyezwakala yini? Buza lokho nje. Oh, ngiyabonga ngiyezwakala. Cha ngane zakwethu ngicela ukunibingelela nje ngenkulu kwenhlonipho ngiqale ngixolisa kakhulu ukuthi eh kuthathe isikhathi kube nama challenges abekhona eh regarding i-venue eh besizoba nayo lapha kuyi-Moses Mabhida Stadium. Eh ama challenges ke ngicela ungawachazi okwamanje. Ngiyochaza ngelinye ilanga ngoba asahamba khona kulezi inselelo esibhekene nazo njengezwe. Eh mina ke ngungizwe ngomlando ngokomchunu I am the president of the Benca Nation. Yimina uhulumeni wabantu abangawadla ama-cornflakes, wabantu abangenampuphu, wabantu abangenalutho, ababukeleka phansi. The same people abakwi-poverty futhi who have been denied the commercial space because they are regarded as abantu who belong to the junk status. That's why ngisho umculo wamabhinca oye ufice udlala ko-Tracy ko MTV Base ko bani bani ngoba leyo nto leyo is a American copycat productions that they want what they want. They want that the lifestyle of Americans namaNgisi aseNgilandi iphile kuleli zwe lethu ngenkani, not by choice. Ayikho into ebahlukumeza ne-heartburn kubona njengokuphumelela kwamembaza amnyama during the apartheid time ekwazi kwafika isikhathi senkululeko. Amambaza amnyama, they are conquering the world, they are above the world as a result of isicathamiya. Ayikho ke into ebahlukumeza njengaleyo nto ke emlandweni wesizwe sakithi. Eke leyo nto leyo akekho ongazi ukuthi eke namhlanje usuku olukhulu kakhulu lapho eke ucetshwayo kaMpande unjenini nomnyama ongabende bazingwe ongabende bangonyama umakhwazi oguqile onjengethole inyathi emnyama kandaba empondo zimakhe nkenene.